indoda ibanjwa ngengane. Kanjani manje? Lalela ke. Kunayo 2.5 kumele ngikhiphe allowance lapho. Kumele ngikhokhele ingane yagibela iyabiza imoto. Kumele ingane ikhere esikoleni. Kumele ingane igqoke ibe yinhle. Kumele ingane iphatha amasemishi awungitshela ukuthi ngenyanga lo 2.5 ungakhava zonke lezo dingo. Hayibo! What did you say? What did you say? Mina ngizoqokani khona lapho kuleyo mali leyo. Hayibo! Mawukuthi uyahlule ukondla ingane yami, akangitshele ngizozikhulisela mina ingane ngihlule ingane yami. Ukuthi ngihamba ngenza ama DNA, mina usiko lakhe salungidlula senza ama DNA. Hey bo. Wakwayizwa phi leyo? Phela sifana ingane ngoba se-Eastern Cape mina umindle wala kaZulu angeke imade yase-Eastern Cape ifane neyakaZulu. Onokubulonga. Hayi mantombazana umjolo ulimoshile yo. So ngifuna bazi ukuthi njengoba bethi ngimdlisile, yebo ngimdlisile. Naye-ke futhi uDali akathathele imali ebezokwenza ngayo i-DNA anginike yona ngihambe ngozidodosa mina ahlalazi ukuthi ingane akuseyakhe. Futhi ngakho lokho ayikho into akazoyenza ngoba phela kade ngamdlisa njengoba besho nje udansele sami isiginci mangithi jump uthi how high. Noma wakhe nkosami abapholisa amanxiba-ke ngoba eyabi ingane isizwa ngami manje sekuyimina engishaya u5. So nje akukho kuzoshintsha whether ingane eyakhe or not akukho kuzoshintsha. And for the fact that vele ingane akuseyakhe. Eziyakhala siku loudspeaker. Yeah, papa in. No one here is safe.